Impilo yomuntu ngeke siyazi. Umuntu ungamthathi kancane. Umuntu ungayithathi impilo yakho ngoba umbona eswele ngaleso sikhathi. Bese umjaja ngaleyo ndlela ukuthi hhayi lo ngeke, ngeke nje. It's not i-type yami. I-type yomuntu angazi ukuthi abantu bayikala kanjani. Uyabona, especially abantu besifazane, kubalulekile ukuthi uy'nike isikhathi ngomuntu, uthandaze ngomuntu uma usufuna ukungena empilweni yakhe, ngoba uzoyifaka enkingeni kumuntu umbone kahle eney'moto ezinhle, kanti leyo nto izothatha ngeke uqede u-5 years ephila leyo mpilo. After that seniyohlupheka. Kunabantu manje ababekade bekhehlwa benziwa zonke izinto kuyindumezulu enkulu, bembathiswa iy'ngubo ey'gcwele imali. Namhlanje abasafisi, sebefuna ukuphuma. Namhlanje balala ney'nyoka impilo yabo yonke, abazali. So kubalulekile ukwenza i-research emhlabeni, ungangeni ngobuso ngoba nakhu ubona kumi kahle. Kunabantu emhlabeni ebekade siphila nabo kuphandle makubo, befunda iy'kole kunzima bedonethelwa, kodwa namhlanje ibona sebevusa imizi emakubo, sekuyibona abasisaphothayo, abasisizayo, sekuyibona abantu abathenjiwe ekutheni emndenini bayivusile imizi. Kunomuntu ozombona namhlanje edabukelwe ibhulukwe, okungasho ukuthi leli bhulukwe lakhe njengoba lidabukile, ngathola ukuthi lapho njengoba nje lidatshukelwe ibhulukwe eswele, leyo nto leyo izolasta ukuswela kwakhe ku-3 months noma u-6 months noma kuwunyaka. Ngolunye usuku mhlampe ngombona ngolunye usuku ehamba ngemoto. So impilo yomuntu ngeke uyazi ngoba umuntu njengoba ehleli nje uyahlanganisa, ngeke akutshene. Futhi izinto zakhe uma sezizolunga nazo i-atmosphere and nature ayaziyo ukuthi izinto zakhe sey'lungile. Ungamthuka namhlanje kanti ntambama bazombiza emsebenzini, woza uzosebenza ka-Sportnet, afike aphathe noma engaphathanga kodwa ukungena kulaya femu sishintshile impilo yakhe. So kunabantu njengamanje abami kahle kodwa impilo yabo iwu-2 months, ilokhuzana mhlawumbe unyaka noma unyaka nohafu. Uma ungena kuyona uy'bophezela kuyona, ufuna ukwazi ukuthi uy'bophezela empilweni ongayazi, engena-guarantee. Mhlawumbe uzojabula 2 months, after that ube nokuswela kwaphakade. Njengamanje kubalulekile ukubuka si-investe kwi-potential yomuntu, kwinhliziyo yomuntu, nobuqiniso bomuntu. Into ebalulekile kakhulu ubuntu kumuntu, ingqondo kumuntu, into ezokusiza leyo nomusa. Umuntu owazisayo abanye abantu, umuntu ohloniphayo, umuntu omaziyo umuntu. So iyona ndlela leyo ezokusiza wena ukuthi ube ne-freedom ne-peace of mind empilweni. Kodwa uma uzojaja umuntu ngento akanayo, uzobamba umemuzo wenyoka because kunabantu manje olokhu kusiza olubonayo lwesikhashana, mhlawumbe 2 months noma 1 month. So usizo lomuntu lwaziwa uNkulunkulu ukuthi lugcinaphi. Ubumpumelelo yomuntu uNkulunkulu ayaziyo, ngeke uyazi wena. But okuhle ukuthi try to find those people, loyo muntu loyo who had that pro empilweni, le efunwa wonke umuntu, the quality of the person, not into anayo. Uma yemi kahle, ibonus.